Ngiyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samaMpondo. Ubaba mkhulu mkhulu phakade. Amen. Impela isibonakaliso ayisibone khona entabeni eNhlangakazi. Ngalesi sikhathi uShembe ehlezi naye uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba entabeni eNhlangakazi. Lapho amkhombisa khona isibonakaliso sayo inyamazane encane eyayijahwa yigovu lenja elikhulu elalinazinyo ayizinsakansaka lichaza amathe lifuna ukusobozela yona inyamazane encane. Nangempela uShembe wayiphenduke yona inyamazane njengoba wayehambe ezungelwa yibo bonke abantu kuyo yonke indawo ayehamba kuyo. Wayaziwa ukuthi udlule la, ubheke ngapha. Ibuthisile inyamazane, ibuthise emzini othile. Njengoba uShembe wayehamba eshumayela, uthi masekuhalele athole umuzi thizeni agogobale kuwo. Kodwa wayengalenzi iphutha lokuthi alale endlini eseyake yalala umuntu. Kwakuye kwenzeka kwesinye isikhathi alale ngasesangweni ngaphansi kwesihlahla ngaphandle kwalowo muzi. Makwenzekile lowo muzi unenhlanhla wayengena ngaphakathi kodwa angalali ezindlini esezezalala abantu. Wayencamela khona ukuthi angalala esibayeni noma alale khona ehhokweni lezinkukhu. Uma esefikile babezame ukumklinela kuleyo ndawo besuse mhlambe lezo zilwane ezikhona lapho noma alale khona echibini. Naye umnumzane okwakuthiwa uMandlakazi wayizuza leyo nhlanhla ukuba uShembe ngesikhathi eshumayela aze azongena khona emzini wakhe alale khona. Kanti zazikhona izinhloli ezazisebenzela wona amabandla asezimishini ezazilokhu zimlandele kancane zimhlola ukuthi ingabe namhlanje ubheke ngaphi. Singelithole yini ithuba lokuba simjuqe ngayo imikhonto uyobe sibambe ufishi omkhulu. Kwaze kwasa uShembe elale ngokuthula kulomuzi kaMandlakazi. Kwathi ngakusasa ekuseni ilanga selithanda ukuphakama wabonakala ngalo iphoyisa lomlungu lizongena kuwo lomuzi kaMandlakazi. Alizange libingelele nakubingelela kodwa lakhuluma ngaso isankahlo naye uMandlakazi lathi, uphi lo muntu oze lapha emzini wakho Mandlakazi? Waphendula uMandlakazi wathi, ukhuluma ngobani? Ufuna bani? Iphoyisa lasho ukuthi lifuna uShembe. Wabe sekumshele kanjalo uShembe ngoba naye uMandlakazi wehluleka ukumphika uShembe. Kwenzeka lokhu uShembe wayekade ehamba nalo ibandla lakhe nalo elaligogobele kuwo umuzi kaMandlakazi kanye nabo abantu bendawo ababezosonda abanye belindele khona ukuzothandazelwa ukuze besinde ezifeni zabo. Lo mlungu owayefike lapha kwakuwuye phela uShaya Sibhamu owayeshaya inhlamvu enenkosi phakathi, owayesezwile ukuthi uShembe lona uyinhlula, usehlule amaphoyisa amaningi angoShaya Sibhamu njengalo leliya phoyisa laseVerulam elijikile lathi uShembe kumele eye enkantolo kanti lesaba ukumdubula. Asazi noma lalixoxela yini leli linye iphoyisa ukuthi labona ini uShembe. Kodwa leli phoyisa laselifike lapha lalinokuzethemba okukhulu ukuthi ngeke lahlulwa yilo ikhafuli. Abazalwane bexwaya ngokubona leli phoyisa elaliphethe sona isibhamu salo sivele nje obala. Nangempela waphuma uShembe njengoba wayesezwile
ukuthi uyafuneka ufunwa yileli phoyisa. uShembe waziletha kulo leli phoyisa, wathi uma efika kulo lambuza iphoyisa ukuthi ngabe wuwe uShembe na? Wavuma uShembe ukuthi impela uyena. Laqhubeka iphoyisa lathi, nguwe lona uphazamisa umsebenzi wabefundisi basezimishini, ungena ezindaweni zabo. Ngilandele njengamanje. uShembe wake wathi ukuma kancane kwangalandela muntu. Emveni kwesikhashana wabe semlandela lo mlungu owayephethe isibhamu owayehamba ebheke ngakhona ehlathini. Nangempela babonakala behla njalo beshona ngakuleli hlathi. Bude buduze naleli hlathi kwakukhona isiziba esasinezingwenya kanye nazo izimbobo. Baye bayosithela bathi jwa phakathi kulo leli hlathi uShembe naye umlungu. Abazalwane babesele bethothobele khona lapha emzini kaMandlakazi, sebelindele kona ukuthi bezozwa ngawo umsindo wokuqhuma kwesibhamu, lapho kuyobe sekudutshulwe yena uShembe eselele phansi kulo lelo hlathi. Isidumbu sakhe sesiyodliwa yizo izilwane zasendle ezihlala kuleli chibikazi njengazo izingwenya. Kodwa kunokuba lo mlungu ambulale uShembe, kwenzeka zona izimangaliso ukuthi emehlweni akhe lo mlungu avuleke, wambona uShembe ukuthi akuyena umuntu. Yilapho kwashintsha khona isimo sakhe, kwavela ubunjalo bakhe. Lo mlungu waqhaqhazela kakhulu naso isibhamu sakhe. Wazwakala esememeza ngezwi eliqhaqhazelayo, ebuza ukuthi kanti wena ungubani, ngoba bengithunyiwe ngabefundisi bezimishini ukuba ngizokubulala. Kodwa uShembe wayelokhu esho amagama awodwa ethi, yenza lokhu phela othunywe khona. Kodwa umlungu wazwakala ephendula ethi, angikwazi ukwenza lokho ngoba wena awuyena umuntu, kodwa uvela ezulwini, ungumuntu kaNkulunkulu. Lo mlungu wagcina ngako ukuhamba, baphuma kuleli hlathi naye uShembe babuyela khona emzini kaMandlakazi. Wazwakala lo mlungu esencenga yena uShembe ukuthi ungcono Shembe ukuba uhambe uye kwenye indawo. Laba abangithumile abangithenge ngayo imali ngizobatshela ukuba ngifike ungasekho, usuhambile. Buyela ngaphakathi emzini kaMandlakazi. Nangempela uShembe wabe sengena ngaphakathi emzini kaMandlakazi. Ilapho kwaqubuka khona isililo, abantu bebona uShembe ukuthi nangu usaphila. Babelindele phela ukuthi uzobulawa kuye umlungu. Abanye babekhala beziginqa phansi. uShembe uyena wayesenza umsebenzi wokuthulisa duduze laba babekhala, ebatshela nokuthi uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba ungisindisile ngoba uye ongithumele lapha, ungubaba wenu, ubengeke avume. Abanye babemangele khona emzini kaMandlakazi, abanye abayekanga ukukhala. Kodwa umlungu wahamba engawuvali umlomo ngalokhu ayekubonile kuShembe. Imizamo yawo amabandla amaKristu yayilokhu ifeyile njalo, imizamo yokubulala phela yena uShembe nokumbophisa ezinkantolo. Yingakho babezama ngawo amanga ababelokhu bewaqamba ngaso sonke isikhathi, bephinde bamqambe nawo amagama, bemthuke, bembize ngomthakathi, bethi unomuthi omubi wokuphungula abantwana nabafazi babantu. Abanye babethi yilo iphekula elisetshenziswa uye uBhambatha, elihlezi ngaphandle lilokhu liyaluza lihlanganisa abantu abamnyama ukuba babuye behlangane bebe imbumbi.
abanye babethi inyanga kodwa elapha ngeZwi, abanye bethi umfundisi, abanye bethi umuntu kaNkulunkulu, abanye bethi umprofethi, abanye bethi uNkulunkulu uqobo lwakhe, osebenzisa yona inyama yomuntu ukuze akwazi ukuhambela bonke abantu ahlanganyele nabo. Lokho babekusho ngawo amandla ayenawo uShembe njengoba kwakuqala emhlabeni ukubonakala umuntu owayenza izimanga ezinkulu kangaka, njengoba wayazi ngisho izinto ezingaphansi komhlaba. Uma ungakholwa wayethi mbana. Nangempela amadoda ayeke embe efice kunjengoba eshilo uShembe, bese eyamangala, ekhuluma nemvelo, ekhuluma nezilwane, azi ngisho konke okungaphansi komhlabathi nasemanzini nasesibhakabhakeni, ngisho nakuyo imicabango yabantu imbala. Kodwa konke lokhu wayekwenza abasezimishini babekushaya indiva, beme ngegama elilodwa ababelithenjiswe uye umlungu owayebacindezele. Phela babenziwa yibo kumpumputhe ngoba uShembe akukho angakwenzanga okuwumlingo wasezulwini, futhi akekho oyophinde afike enze okungaphezu kwakhe. Ingabe imuphi lona osalindwe yiwo amakhono? Ayombona ngani? Ayombona ngokuthi enze njani? Ayombona ngokuthi athini? Ngoba phela indodana kaPope Alexander VI, uCaesar Borgia, usaba amathamba amhlophe futhi ngeke avuke. Ulindeni lapha na? Ngilinde umlungu. Ulindeni lapha? Ngilinde uPopayi. Liyaguqa lapho igumgedlela ngizula amafutha omkovu into emneso kaphakade ami.